us in prayer, we were exercising our authority. Ukuthi tina njengoba sizoqala ama exams ethu sengiqala njalo ngiyashumayela ungangibambanga manje sorry. As we are starting our exams, kukhona ozakwethu abanye sebehambile abanye sebeyile emakhaya bayocela ukugcatshwa bayocela ukuncindiswa bayocela ukugcotshwa izinto ukuze bangakhohlwa mabefika kuma exam rooms noma la abazobe bebhalela khona. Abanye sebeyile kuma altars abo bayo reporter abazali ukuthi umntwana wenu nina bomuntu ngabombulazi bomzilikazi kamashobane ninedla umuntu iminyanga ngendaba nangu seyobhala msibekeleni. Abanye sebenikeziwe izinto kwathiwa leli pen libuye ealtar lika Church of Ntontontoni, so leli pen leli ungaliboleki komunye umuntu ubhale wena ngalo. Abanye sebenikeziwe intwana ezincane ezifakwa kuma pencil case, angazi noma saphathwa yini manje ama pencil case ekuthiwa ungahlukani nalento. Abanye banikeziwe iTK ethile, kodwa we are here today. The apostle has called us to take our authority and declare ukuthi thina nanoma ngabe intoni ebizosiphazamisa angeke isasiphazamisa. Ngifuna mawuphuma la ube nesibindi sokuthi noma ungahlangana nomuntu ebekufanele ntshontshe ingqondo yakho nihlangane nibukana amehlo angamana thithibale yena wena ngeke uzuthithibale. No, ngizokhuluma mina nabantu abathi I am ready to face my exams, and I'm facing my exam sengiyazi ukuthi mina sengiphasile ngoba sengithandazile. Thina asifani phela nalaba abathi uma kuthiwa ungaphumi ilanga malingakaphumi ungaphumi ilanga maselishona noma wenze njani, kodwa thina siyakhona sazi ukuthi sihamba noJesu ongahluleki, sihamba noJesu owenza izinto zenzeke phambi kwabantu. Ngizofunda izwi lenkosi Isaiah chapter number 45 verse number 2 engifuna ukuthi sonke siubambe. Uthi I will go before you. Usho uNkulunkulu ngizomemezela leyo nto namhlanje ukuthi as you go for your exams, awubakithi, as you go for your exams, there is a somebody ohamba yedwa kodwa wena awuhambi wedwa uhamba noNkulunkulu. All right, let me take you to the scriptures. Bese siyathandaza Isaiah chapter number 45. Ngicela mayikhono ufunda sithandaze siye emakhaya. Isaiah chapter number 45 sifunde just verse number 2. We amplified version ngoba mina ngifundile. Lithi, this is a declaration of the Lord. Nikhona bathandekayo. This is what the Lord says. Not umngani wami, not umuntu, not umhlobo wami, but this is what the Lord says. Uthi uNkulunkulu, as you go for your exams, as you go uyohlala nabanye abafundi seniyobhala seniyokwenza into zenu lezi ezibhalwayo nezifundo zenu, uthi uNkulunkulu kuwe, I will go before you. Which means uNkulunkulu uthatha indawo uthi kuwe mina njengoNkulunkulu ngizohamba phambi kwakho. So uma usuka nje ekhaya usewuya esikoleni ungabi nalo uvalo lokuthi obani abacabanga ukuthi bahlakaniphe kangcono kunawe. Ungacabanga ukuthi obani abasibona bengaphezulu kwakho. Ube neassurance ukuthi uNkulunkulu ushilo ezwini lakhe wathi ngiyohamba phambi kwakho. Number 2 uthi as I go before you, as I go before you, uthi ke uNkulunkulu, I will level mountains. Ngamanye amazwi kusho ukuthi zonke izinto ebezingaba yingqinamba nezinto ebengakuvimba awusahambi wedwa, sekunoNkulunkulu phambi kwakho onamandla okulungisa indawo ungakafiki wena. Uthi ngiyohlelemba amagebhugebhu, ngiyosusa ubuthuntu bengqondo, ngiyovula ingqondo ebivalekile, ngiyohlehlisa yonke imimoya ebingakuvimba ukuthi ubhale kahle, because I am the Lord and I will walk, I will go before you. Kusho ukuthi mayihamba phambi kwakho uNkulunkulu abathakathayo, kodwa mase ngifikile kuzocaca angeke ngihluleke ngoba phambi
kunoJehova. Uthi ngiyohamba phambi kwakho ngihlala ngamagebhugebhu. Uthi ngivule iminyango evalwe ngensimbi. Kusho ukuthi noma bengakuvala bathi bavala ingqondo yakho, angeke besakwazi ukukuvala wena. Uzophasa bethanda noma bengathandi, ngoba there is a God who walks before you. Lo uNkulunkulu lowo ufika vule la ebekuvalela khona ingqondo yakho, ingqondo yakho iphume, wena bese uyaphumelela. Uthi angizosho njalo namhlanje ngithi sinoJehova ohamba phambi kwethu, sinoNkulunkulu ohlela amagebhugebhu, sinoNkulunkulu ovulayo noma bengasivalela ukhona ovulayo. Ngiyahamba phambi kwakho. Now, hayi sengisheshe ngafudumala. This is a declaration of the Lord. This is God speaking. Uthi ngiyohamba mina phambi kwakho. Wena ngeke usebenze kanzima ngikhona. Mina ngiyohlelemba amagebhugebhu. Kusho ukuthi mawufika ingqondo yakho ibambana kuba sengathi kubuthuthu. uNkulunkulu ukuthi angithi usho njengoJesu. Uthi angikushiyi wedwa. Ngikushiya nomoya oyingcwele ozokukhumbuza ukuthi la indlela ishona phansi khona, umoya ingcwele akukhumbuze konke okufundisiwe nokutsheliwe. Uthi angimemezele kubafundi abagcwele la endlini ngithi ungabi novalo. Mawuvuka ekseni kunomuntu ohamba phambi kwakho, kunomuntu okulungisela indlela. Sengiyavala. Uthi ngiyohamba phambi kwakho ngihlelemba amagebhugebhu ngivule, which means uNkulunkulu esevula noma ngabe o-anti nomalume bakini baze bafa bengawafaka ngamajazi, phambi kwakho kunoNkulunkulu wena. Noma ngabe kuthiwa abazali bakhe abakuzala enyameni abaphumelelanga, wayengekho uNkulunkulu phambi kwabo, kodwa laba abakulendlu eKingdom Life namhlanje ngiyamemeza ngithi impumelelo eyahlula abakubo namhlanje bazoyithola. Ngiyamemezela ngithi konke ukwehluleka kwakini akunasabelo phezu kwakho, ngoba wena kuphathala Masaya kunoJehova phambi kwakho. Uma abakini bafa bengaphumelelanga uzophumelela wena. Kwenze njani? kunoJehova ohamba phambi kwakho. So lento ithi uma kunoNkulunkulu ohamba phambi kwethu sifana nabo bonke abafundi. Sinama student number, sine uniform, sihlale res, sifunde campus eyodwa kodwa sifana. We have the same lecture. Kuthiwa yini enye ngifuna ukuzisho zonke lento zenu. Khulumani. We have the same lecture. We have the same tutor. Ama-tutor ke lawa tutor. Kodwa asifani nesifike nabo esikoleni. Bona bahamba nama-altar abo, kodwa thina sihamba ne-altar likaNkulunkulu ongaziyo. Elifika liphokoze, ngisho bangagaba. Bathi uma bengena eklasini bathi bazontshontsha ingqondo. Ngeke bakwazi ukuyintshontshe yakho. Khona umuntu olele ngikhuluma la endlini. Ngeke bakwazi ukuyintshontshe yakho, ngoba ohamba phambi kwakho ufika asule zonke igaba. Ufika ahlelemba amagebhugebhu. Ungene wena bayibuza ukuthi hayibo na uzobhala namhlanje ikhanda likuphethe. Angeke lisakuphatha ikhanda wena, ngoba phambi kwakho the God of healing uhamba phambi kwakho. All right. So uma ehamba phambi kwakho uthi ke I will shatter the doors of bronze and cut through the bars of iron. Hey, kuthi angithi mina noma ngabe obufunda nabunya kusaqala bebephumelela bekudlula ngezinto zabo abayisebenzisayo, ngizokunika into ozoyisebenzisa nawe mntanami namhlanje, ukuthi thatha uJehova wena ahambe phambi kwakho. Umeke wahamba phambi kwakho izinto ebezinzima ziba lula. Nalesi sifundo lesi obungakwazi ukubhekana naso ngizomemezela namhlanje ukuthi as we were praying wena uJehova bevula iminyango yensimbi phambi kwakho. Ayikho into ezoma phambi kwakho. Let me say this, noma ngabe kuthiwa unama fears, amazwi akhulunywe abantu basekhaya bakutshela ukuthi
nodadewenu njengoba engasebenzi nje wafunda lento oyifundelayo, wena ubatshela ukuthi wayengahambi naJehova, mina ngihamba noNkulunkulu, futhi uNkulunkulu phambi kwami uvula iminyango evaliwe, uhlelemba amagebhugebhu. Ithi incwadi yeZaga chapter number 3 verse number 4 and 5, ithi trust in the Lord with all your heart and lean not into your own understanding. Bese ithi acknowledge him, noma ithi mazise yena ezindleleni zakho zonke. Ngizothi mina kuwena namhlanje ungamsatshela abangani bakho ukuthi I'm ready for my paper. Hayi bakithi, ungamsatshela auntie nomalume nabantu bakini ngisho uma wakho noma ubaba noma udade, ungamsamtshela. Thatha wena udaba lwakho ulazisa uNkulunkulu ngoba uyamthemba, futhi yena mawuke wamethemba ukwenzela ukwenzela isampula, ngoba usuke ufuna ukwenza into ebukwayo uNkulunkulu. Noma ngabe kuthiwa watshelwa ngathi uzoba isahluleki, angeke usahluleka ngoba usuthembe yena. Kuthi angithi namhlanje uyena othembekile, uyena othembisayo, uyena okholekile ukuthi angakwenza impilo yakho ishintshe. Isisho esike sishiwo kuthiwe your future is in your hands. Isuse manje esandleni sakho. Kuthiwa your future is in your hands. I-wrong i-future yakho mayise esandleni sakho. Ukhona ongakuphathela yona kangcono. Noma isesandleni sakho uzobe uyidedele wena. Uzobe uyiyeke ngoba izobe uyikusindi ubona ngathi akwenzeki. Uzobuye ikwenza ngoba nazo lezi zinto uthi usufundile sewungathi ungcono kusala umlenze bese uthi hayi ngeke ngisakwazi ukubuye. No, thatha impilo yakho, thatha ifuture yakho, uthi I trust in the Lord. Awubakithi nikhona kodwa bathandekayo, uthi ngiyamethemba uJehova ngayo yonke inhliziyo yami, angisezucabanga izinto ezake zangehlela ngonyaka odlule, noma ngeke ngasala nomlenze hayi kulonyaka, noma ngeke bathiwa khona into engeke senzeke kodwa hayi kulonyaka. Awuthi ngithi mina noma kini bathi bafunda bangagraduate, uthi hayi mina ngoba mina kunoNkulunkulu phambi kwami. Sengiyathandaza, if you trust in him, buka ngeke uNkulunkulu umethembe bese hamba phambi kwakho bese uyahluleka wena. Lo mthandazo esize kuona namhlanje siwenzela ngisho idomu ekuthiwa kuyaziwa vele ukuthi hayi sebeyenzela nje ukuchitha isikhathi mabe esikoleni. Ufuna uma uphuma la nje ubuyongena eRes ufike ubatshele uthi phambi kwami kunoNkulunkulu. Awangizwa uthi phambi kwami kunoNkulunkulu. Awuthi nginikeze into ethi ama exams aya challengeana ngisho ufundile. Yazi uchallengeka kade wahlanganisa kahle amagama esingisi, waqondanise kahle. Uma ufika kwi-exam uvalo ithi answer i-wrong, uvalo lukuconvince luthi i-wrong. Ithi upatanise kodwa hey, let me tell you something, khona into engifuna uhlangana naye namhlanje. Igama lalowo muntu Holy Spirit. Kuthiwa lowo muntu lo uyosikhumbuza konke esikufundisiwe. Kuthiwa lowo muntu lowo ngisho bangasishiya abangani uthi uyamqhweba kungasenzeki ngasakwazi ukukopelisa ngathi makusakopelwa kulezi insuku. Uthi uyalunguza kungasalungiseki kodwa umoya oyingcwele uzobuyisa lokho okufundile kunjengoba kunjalo. Awangazi noma niyangizwa yini, because akakwazi ukuyeka ngalesikhathi somdinga kakhulu. Sengifuna ukuthandaza Apostle wenza ama declarations la endlini. As we were laying our hands emakhanda ethu besinqamula zonke izinto ezingasithi masiphuma la sizama ukusiconfuse. Abanye zifuna ukuthi bahambe bevele bayibulale, abanye sibenze bathi hayi ngiyasiyeka isikole ngoba ngisahluleki. As you were laying your hands phezu kwekhanda la, awungiyangizwa kodwa ngesikhathi ubeka isandla ekhanda lakho ubugqisha ugcobo oluzokwenza uphumelele ngenkani. Kuthi mina ngisho ngithi hamba uyobhala istatus namhlanje uthi siyathandaza siyaphasa.
siyaphasa, siyathandaza. Ngoba njengoba la abanye bathe uyokwenzana esontweni, hamba ubhala istatus namhlanje uthi siyathandaza, siyaphasa, noma bekwazi ukuthi awuhlakaniphanga, kodwa ngizomemezela ngithi the entrance of the word brings light and understanding even to the simple things. Wena uzobhala kalula ngoba kunoNkulunkulu ohamba phambi kwakho. Asime ngeenyawo zethu.